Emakhosini Thokozani Ncamaku Lesedi Kganya ume onika ukhulumayo. Uma ume onika athi Thokozani Ncamaku Lesedi Kganya uphakamisa abogogo nabomkhulu. Ingakho ubona umuntu afake akwazi ugcoka iduku noma ingubo kamoya bese kube nebhayi elithize because of kwamele zichamuke bathini zichamuke both side. Okuyenza ka right kwamele ukuyenze ku left ukuze kungabi nombango phezukwakho. That is the story for another video. Ngizokhuluma ngama bipolar patients. Kunabantu abandlule ezintweni eziningi. I-upbringing yabo, and you can't tell ukuthi lo muntu une bipolar at that moment because uyaba ne opportunity yokuthi asebenze athola umsebenzi omuhle udrive imoto, kodwa ke kuvuke lo yamlilo esingaze sithi isilwane kanti akusona isilwane. Not yonke into ilashwa ngemithi and also neswasho. Labo abantu kwamele uyibone iclient yakho ngaleso sikhathi noma sithi ithwasa lakho noma ingane oyikhulisayo kamoya ukuthi la I'm going to encounter i-danger yokuthi nendlela akhuluma ngayo, and umuntu wakhona akafundiseki. Usually umuntu ofuna ukrema mawumtshela lokhu ubhayiziswa into encane. Kanjalo umuntu ekufanele umlaphe ingqondo nenhliziyo kucala. And uzawubona ukuthi lo muntu uyafundiseka noma. Now, as spiritual healers, stop taking money kulo muntu loyo. And be honest ukuthi uyazi ukuthini, you need a medical check-up. Because of bipolar i-activatewa into eziningi. Kuningi okuyenzakalayo kulo muntu lokho ukuthi manje kuyadingeka ukuthi bathini umlaphe bathini ngomlomo. Yes, because ma umelaphi kwamele also ube nayo ingelosi yenhlakanipho. Without yona angeke kulunge kule industry, ngoba you can tell kusasa njengoba bakhuluma kabi, as you are helping your patient, you can tell ukuthi lo uzongiphi problem, and you start ignoring it because of ukupha imali, which is inkanyiso. Kukhona inkanyiso ezingamkeleki. Lo muntu we bipolar, the danger yakho oyenzayo ukuthi uzomthwasisa ucede. Yibona abathakathi banamhlanje, because the bipolar patient ilawula ama feelings. Maka angry uba angry lo ukuthi mina ngiyabulala. Even including you as Gobela, you can be killed by yena lo patient leyo. So you need to check ukuthi manje ngidila nobani, and it's very important to connect nedlozi lomuntu noma nengelosi yomuntu, because you will find ukuthi idlozi lize ligive upile emntwini. So as a healer, you need to take part, ngishweleze kwa wena ukuthi nayi ngincede ingane yenu, and ne communication or i-approval yamadlozi we patient yakho nengelosi yakho nabo ba very important to be involved ekuncedeni kwakho umuntu a client, because of ibuye imosheke kube ngathi wena. You know, if I explain this one, uma umelaphi like spiritually, ziningi izinto ozoblamelwa zona. Nanoma ngabe umuntu omdala lo muntu omlaphayo, but ngokwedlozi uyogejwa ngokwedlozi ukuthi hayibo. Kufana nezingane, kunengane ena 3 na ena 7. Makucala kumoshakala kusha lapha si blame omdala. So nawe you will be blamed.
So babhekene abantu abanjalo ubone ukuthi ngemonth iBipolar patient soyayazi. So stay away from ama problems. Cause uyokulandela inkunzimalanga uyofika ibeke straight kwenye inyanga yiba abantu ke obathola ukuthi bahamba indumba eziningi abaprofit abaningi. Lo muntu ngeke umchange isimilo. Ulawula ama feelings and you will be attacked verbally, spiritually ngayo yonke into. Ngoba once angayibamba umuthi abamba umuthi okubulala angakuyenza lokho. Emakhosini Thokozani Gcamagu Lesedi Kganya. Please like the page and don't forget to subscribe. Ke mme Onika. Amen.